Ngiyabingelela amagama ngosiphiwe Mfoka Ntombela bengicela umuqalo ungena kuleli khasi wenze kulo ngicofo subscribe button ukuze uzothola indaba ngesikhathi esifaneleke. Yabona ingane kwethu ngisekulona kuhlelo isigaxa episode 4 lapho ke esiphathele khona enye intokazi ezisibhalelile kulona ke lolu hlelo yasitshela ukuthi ke cha mfowethu nami ngiyakubhalela kade ngase ngifihlile imfihle engaka Thixo wami angikwazi ngisho ukuthi ke ngitshele umama wami ngikwazi ngisho ukuthi ngitshele ubaba wami ngisho umuntu engizalwa naye ngisho ubhuti wami omncane ngikwazi ukuthi ngamgonyulukela ngemtshelo lo daba kodwa ngiyoze mhlambe ngife nalo ngoba akekho umuntu okwazi ukuthi etsheleke kodwa ke sengithembe umphakathi waseNingizimu Afrika ukuthi ke ngokuthi ngigonyuluke kuona ngibe uanonymous ngeke ngizokwazi ukuthi ke ngisizakale. That's why sibhalelwe enye intokazi namhlanje ezokwazi ukuthi silandise ngesigaxa sayo ukuthi ke siphi leso sigaxa efisa ukushare nomphakathi bese ke mhlambe itholeke ukusizakala mhlambe futhi itholeke ukuthi ke ihile ngaphakathi entweni eyadlula kuyona noma entweni ekuyona. Siswama sikubingelela. Yebo ngiyabingelela bhuti. Yebo. Isiphi isigaxa usibhayelile? Isiphi izathu sokuthi usibhalele? Mina bengingathanda ukunibikela ngodaba lami ukuthi njengamanje indlela esengiphila ngayo yaqala kusukela kudala ingakho ngiyasho nje ukuthi umuntu engamjudge umuntu engamazi sengidayisa ngomzimba manje ngenxa yento eyenzeke ebuncaneni bami okwenzeka lapho ukuthi ngangikhula nganukubezwa ngokocansi ngineminyaka ewu12 ngangazini ngaleso sikhathi kwahamba isikhathi ngezwe ngathi yazi ukuthini liyangiphelela uthando ngazama kuba sengathandweni ngabona ukuthi ngina 15 lapho engaqala khona ukuyoma emgaqweni ngabona ukuthi bayakwenza nama ngikwenzeke vele khona ngizothola imali kokungcono ngayithola kanjalo imali sekumsebenzi wampilo yami yonke leyo abazali bami abazinana ukuthi ngiyephi abazinana ukuthi ngihlalaphi ngokwabo nje sebengangilanda nangebhokisi mangicabanga mana ke awichaza ngathi uyikhe phezulu wadlwe ngulobani kanjani wawunkanjani yonke nje uyichaze nje in details ukuze abantu bezokwazi ukuthi beyizwe. Uyabo lento ukuthi ibhuti uthunywe esitolo kini isinko sayingane vele uyayihambela ugqoke noma kanjani yimi ke lo ngihamba ngesitolo ngathi sengibuya kwakusekuhlwile nje impela kwakusekuqala ukuhwalala hawu kwavele kwafika imoto yangifaka phakathi ngangena naso isinko kwathiwa ngithule bangishiya esigangeni banginukubeza bebe babili banginukubeza ngiyakhumbula ngiphindiselwe esitolo sengihamba sengixekelwa amathanga ngingazi nokuthi ngenze njani ngihambe kanjani ngathi ngifike ekhaya wabuza umama ukuthi indaba kwathi isikhathi side yangakuye esitolo angizange ngize ngimchaze lokunaloko ngahamba ngayokhala ngayoyivalela ekamerweni kuyimanje abasazi isilonda esangivelela ngalo lasuku futhi angikaze ngabatshela kwaba imfihlo yami ngakhetha ukuthula ngathi yazi ukuthini ilapho engabona khona ukuthi ngiyaqina ngaleso sikhathi. Mana ke igazi wakwazi kanjani wenzakalana negazi akasaboni ngisho nangegazi umama kwenzakalana akabonanga umama nangegazi siyabantu besifazana imizimba yethu ireacta ngendlela engafani ngaleso sikhathi mina ngangingakangeni ngisho esikhathini kwakungakafika isikhathi sokuthi umntombi bami ngibo umntombi intoyi womanhood ngangingakangeni kuleso sigaba hlobo nje manje ngayehlakalelwa yilento okay ngathula kuyisilonda nje impela abafana bengishela bengidlalisa nje ngingasadlaliseki nje na kahle ngingasakutholi nje ukujabula nokukhululeka ngabona hayi akusangene egone emathandweni ngcono ngenze kona lo umujola kwenzekalana emojola mangijola mase kufika lesikhathi sokuthi angibamba ngizwa ngathi ngizubhlungu ngibone ngathi ngiyasibona isithombe salaba bantu okwangehlakalela ngibona ukuthi ngavele ngakhetha ukwenza ngingasakwenzike ngenhliziyo manje sengiyenzela nje ukuthi yena neliseke bese kuthulakala kanjalo mina ngaleso sikhathi angigculisekanga ngalutho angizwanga lutho kwamizwa ngizwa ngathi ivalekile ngabona yazi futhi nakhona mangabe kuyindoda eyodwa ngizwa ngathi ngibangela isicefe ngathi ya ngosuku nje manje u15 imncane nakhona still lapha angizwanga lutho akho muzwa ngathi uyavele yaqinywa ngenxa lesehlakala esangahlakalela ngimncane. Hayi so manje uphila kuphi ke manje?
Ngiphile eGoli njengamanje. Ngiyama nje etradini impilo iyaqhubeka lapha iyaphusheka. Ngosuku nje ngiyawenza 3.5. Ngiyawusebenza nje kabi nje futhi uyabo. Kuyenzeka ngifuna ukungasho. Kuyenzeka kodwa nje ngenxa yento eyenzeka kimi. Manje awufikelanga nje ukuthi mhlawumbe ulibike udaba emaphoyiseni? Akuzange kungifikele lokho ngoba ngangisemncane ubani owayizokhola ingane na 12 ngithi ngiyachaza nestory sami azizwakali kahle abangizwa kahle ngivele ngibone ukuthi yazi ukuthini ngcono vele ngifele ngaphakathi ngivele ngafela ngaphakathi ngabona namaphoyisa kuzoba umdanti kube ngiqale ngichaze nezimoto ukhala ukuthi ubunjani bebenjani labantu lapha ngisakhumbuli konke lokho engathi nje kwavele kwayisithombe kwehlakala kwedlula ngabona hayi ngcono ngingawafaka amaphoyisa angivele ngidlulele kulesimo lesi manje kini wahamba kanjani ke kini ekhaya? Okay, ngiyaqhubeka ngiyafunda ngiyingane nje impela kodwa futhi ngiyingane esiqala ukuhlupha ehluphayo nje impela. One Slimana day ngavele ngakhetha ukuthi yazi ukuthini namhlanje angisabuye ekhaya ngaso isikhathi sengithola ubhuti onemali lo hlala kwaNdonga ziyaduma eGoli ngathi hayi ngeke ngiyomjoyina ngihamba naye ubhuti lo sathi sifike eGoli. Okay fine ngahlala naye senza izinto esazizenza hayi shuthi kwahamba impilo wabona ukuthi akasangidingi wangilaxaza ekungilaxazeni kwakhe angina choice ngayenza lento engiyenza ukuthi ngivele ngidayise ngumzimba wami ukuze ngithole imali ukuze ngiqhubeke ngiphile njengoba ngisaphila nje ngagcina sekuthiwa ngithuthuka sengithuthuma gcina sekujwayelekile vele kwayinto yakhona nje kwayinto yakhona uyabo nje akusazweli yanginayo ngisho indoda inhlobo nje buyibona bonke laba ama client ami. Manje umuntu umekushela uthini umuntu umekushela ngoba phela khona abantu abangakwazi abahlangana nawe nje estradini uthola mhlawumbe uyigqokele nje awafakile ama shorts ureacta kanjani umuntu umekushela nje kulesimo esikanjalo bhuti ngivele ngikudabukele nje ngikuzwela ubuhlungu ukuthi ungifunani uzonginika le mali engiyithola ngosuku futhi nakhona hayi ukuthi kanjani ngiyakubuza ukuthi uzoyimela yini athi hayi kanjani ngithi mina ngidinga imali angidingi uthando sekuze kwafika kuloso sigaba sokuthi uthando ngibone ngathi singichithela isikhathi imali into edingakalayo manje akukho kunye yabo nje ngiyabonza hayi umuntu ongishela usanesifiso sokungithanda angazi ngivele ngizizwe kanjani ngivele ngizwe ngathi sengimosheke kakhulu emoyeni wami usuphukile akusekho kusangalungiseka ngisho ama therapist mangingawahamba yina sangayikhanda kulomphefumulo waphuka ebuncaneni ngivele ngibone nje ukuthi hayi kwayena ngeke azangiqondisise kahle mana ake ngifuna ukuthola la uma abantu basendaweni lo hlala kuyona uvele phela abantu baqala ukwazi mhlambe noma usuhlala kwesinye istrati mhlambe abantu baqala ukwazi ngokuthi ufike nalo bhuti wabu ufike nawe yabo bakhona kodwa bakubonayo mhlambe noma mhlambe awusahlali lapho kodwa bakhona abantu abake bekubona mhlambe uma kanjani mhlambe endaweni kanjani bekubona ukuthi hawu usuwenza kanje ngasuke ngashintsha indawo kodwa akake kwenzeka ngelinye ilanga ngimile nje waqhamuka wathi hawu sulana ngathi anginayo ichoice ukuthi umuntu angifuni mina umuntu ozokujaja engakaza ahambe ecathulweni zakho azi ukuthi udlulephi ukuze ufike la ufike khona mina ukuthi ke sengayifundisa ukungabi nandaba nabantu lo msebenzi engiwenzayo iwona ongiphoqile ukuthi ngingabi nandaba nabantu akusazweli uyabona ke manje akusazweli nje qobo ngoba yazi ukuthi kuphilisa mina kuphilisi wena awungenzeli lutho ngiyafana lo muntu ongijaja ngeke azangithatha ngiyohlala naye ngiphile kangcono ngeke ukuthengisa ngomzimba ngeke akusho lokho okunalokho uzongijaja ahlekise ngamabukise ngami bese kweniphelelaphi angingcolisa igama lami so what phelele lapho nje phelela nje lapha akukho kunye mina nje anginendaba nabantu qobo akuzweli owami vele lo mzimba imithethe yami ngenza noma yini engifuna ukuyenza ngesikhathi engisifunayo futhi ukuthi ubani uthini kanjani kodwa kusala ngizolala ngidlile nginophahla futhi ekhanda lami nangakusasa ngiphinde manje kuba imali nje iround 500 hayi kanti udayisela igwelini ngidayisela zona ngithanda zona impela izinga likhuphukile kakhulu ngaqala phansi nami
ya 100 rand 200. Manje awukazi nje umdayisele nje umuntu onezilwane. Hayi angeke ngazi ke ngoba angikaze ngicabanga ngikazi ngaqondana naleso simo ongibone mina ukuthi kwenzeka kanjani ngoba imvamisa mangabe kwenzeka bayabhuka emahotela khanje kiwe kuleyo hotela kwenzakale lokho kwenzakalayo khona ehotela ihlukane ekseni mangabe kuyi whole night imali yanda futhi. Yo manje ngoba kuwa holiday nje kanjena nje ka Durban July uzokwenza kanjani nje njengoba ufikile plus uvele weza ngala ku Durban July. Ngihlikele kona lokho ngizohliphiza nje kuzokwenzeka okunye nje. Hey bo ngifuna ukuba nemali eningi kunale ngihlale ngiyithola ngizosebenza nje manje last year wathola mali nje ku Durban July. Last year ku Durban July ngabuya no 15k. Yeah and kulonyanga ngimisela ukubuya nenkulu kunale. And ishwem bayathenga labo bhuti abadilikile bona basegoli bathenga ngampela futhi bayalithanda itheku kuyasebenzeka la kakhulu. Manje akwazi udibana nje nesimo sokuthi mhlambe nje umuntu mhlawumbe uthole nje umuntu oganiwe nje ethi awufike fast lapha kanjani. Bashela beshadile benjalo beligqokile iringi athi hayi ngeke uyabona aze aphenduka iclient lami ngazi kahle ukuthi uma efona njengamanje awu kuyenzeka sengiyothola imali ngiyohola umfazi akamnelisi endlini manje mina ngingena lapho ndawo nje sibanyakazisa ngamandla ethu wonke ukuthi ahambe ejabulile khona ezonginika nemali ethe xaxa makuthi kanjani. Manje nesebenzisa nina khujana ngoba phela kuyenza ukuthi mhlawumbe nibaningi yabo umuthi niyawusebenzisa yini. Hayi angusebenzisa umuntu umuthi angikazi ngafika esigabeni esinjalo mina nje ubumina bonke obuqobo lwami ibone ngiphusha ngabo and kuyaphusheka futhi kuyenzeka ngifuna nje ukungasho kuyasebenzeka bayithanda nje bayithanda ikanje bangifonele sengiyazi ukuthi yazi ukuthini sekuyimina uyibhaya yabo sebethenga mina nje angeke basawakhetha amanye amantombazane khona mina sengiyazi nje noma sifika imoto right uyena phakathi inside kwi Mercedes Benz uViclas wakho hey bayayithenga abantu bayayithenga. Manje neqinisa ngani manje ke mhlawumbe nje wona ngosuku nje mhlawumbe ukushukisa abantu abangakanani nje. Uyazi ngathini lokho akakubaleki ngezinye izikhathi kufike kulelo zinga lokuthi kuyenzeka kube 10 or more kuyenzeka nje ukuthi uyazi ukuthi leli awe laba leli laba uthi uma uqeda hey kuyasebenzeka kunzima nakhona lapho uyageza ngamanzi abandayo ufaka ama ice lapha ukuze uqede uqinise yabo ingabi siba kakhulu kumele nje ulokhu ubuyela kwama ice ubuyela kwama ice sakho ubandise lapha ya ngoba hey kona ayikhona obona kahle ukuthi uyayiqeda namhlanje usho ukuyiqeda akasha abanye abantwana akasabashiyeli. Manje ingakanani nje eyabangaphandle umshini ungakanani. Hayi mkhulu.